verse 9. uJabhezi wayetuseka kunabafowabo. Awuthi wayetuseka kunabafowabo. wayetuseka kunabafowabo. ubani lo? uJabhezi wayetuseka kunabafowabo. Yes. Unina wamqamba igama wathi uJabhezi ngoba wathi ngokuba ngamzala ngobuhlungu. Uyatuseka kodwa futhi uqanjwe igama eqanjwe uma wakhe igama elithi ungubuhlungu ngoba wamzala ebuhlungwini. Amen. Ubuhlungu bukabani okama wakhe akusibo bakhe uJabhezi. Ubuhlungu bukama wakhe kodwa uma wakhe uzothatha ubuhlungu bakhe uzobenza istatus enganeni. Ingane iphile ngalobo buhlungu. Wayengakwazi ukuba happy uJabhezi ngenxa yegama athiwe lona kodwa futhi wayetuseka. Ubuhlungu lo muntu kodwa futhi uyatuseka. Akacindezelwa ubuhlungu. Akavumeli ubuhlungu ukuthi bumcindezele. Uyatuseka. Yes. uJabhezi wakhuleka kuNkulunkulu kaIsrayeli wathi, sengathi ungangibusisa nokungibusisa, wandisa umngcele wami, isandla sakho sibe nami, ungivikele empini, ngingehlelwa ubuhlungu. uNkulunkulu wamnika akucelayo. Ukhona noma uphethe King James uverse number 10 kuphela ku King James. uJabhezi wabiza uNkulunkulu kaIsrayeli wathi sengathi ungangibusisa nokungibusisa, wandise umkhawulo wami, mayisethi isandla sakho asibe nami. Why isandla sakho sibe nami? Ngenzela ukuthi singivikele ebubini. Kodwa angifuni sithi ungivikele ebubini. uKing James kunendlela azobeka ngayo. Hallelujah. Ngingehlelwa ubuhlungu. Yes. Verse number 10. King James. James chapter. Same verse number 10. Okay. Verse 10. Yes. And Jabez called on the God of Israel, saying, oh, that you would bless me indeed and enlarge my territory, that your hand would be with me, and that you would keep me from evil, that I may not cause pain. That So I God- may not cause pain. Angifuni ukuthi ngibe imbangela nangelinye ilanga ukuthi kube khona umuntu engemphatha kabuhlungu. Amen. Inkosi, ngibeka isandla sakho phekwami ukuze ngingabi imbangela yokubi, imbangela yobuhlungu komunye umuntu. Ngicela sithanda sakho. Abathonga ngisabonga izwi lakho, ukuthi longcwele siyakuthemba, ukuthi sizokwenza umsebenzi ey'nhliziyweni zethu, ey'ngqondweni zethu, ey'mpilweni zethu, uma ngani Baba wethu namandla wonke, dala izinto ezintsha, namandla wonke, silalele, isisebenze egameni kaJesu Kristu. Amen. Ubuhlungu bazalwane buyamshintsha umuntu. Ubuhlungu buyamshintsha nje umuntu, ngisho bushintshe ngisho even i-character yakhe ngenxa yobuhlungu. Haleluya. Kunabantu ongathi mawuhlangana nabo ubabuza ukuthi why benza lezi zinto abazenzayo. Labantu bazenza lezi zinto because kunobuhlungu obabehlelayo.
omunye egcine ezeshintshe ngisho i-character yakhe ngenxa yokuthi ethi omunye mina nganganje ngalinyazwa yibona abazalwane noma mina ngalinyazwa yibona abantu into eyenza ukuthi mina ngingasaxoleli noma into eyenza ukuthi mina ngibe nonya noma into eyenza ukuthi mina ngingamzweli omunye umuntu is because kunobuhlungu engabuthola komunye umuntu. Hallelujah. Omunye ezengene even ngisho kwi-relationship hayi ngoba ethanda ungene ethukuthele ngoba efuna ukudestroya lo muntu angena naye kwi-relationship ongenzanga lutho. Hallelujah. So inhliziyo yakhe imbi kangangokuthi ufuna ukuyiphindiselela kumfana nanoma yimuphi umfana. Angithi yabo la mantombazane athi abafana izinja. Hallelujah. Kodwa akekho umuntu ongenayo. Kodwa basaqhubeka bathi umfana inja. Kodwa uthi umfana inja nje akuthini esamenza leyo nto ayenziwa lapha ayenziwa khona. Ingenxa uhamba nobuhlungu uqhutshwa ubuhlungu. So ubuhlungu bugcina sebumshintsha umuntu, ubuhlungu bugcina sebenza umuntu ukuthi enze izinto ezibhedayo. Hallelujah. Lana ke bathandekayo uJabesi simthola eqanjwa igama eqanjwa uma wakhe. Labo abantu esingabuya sinothe la wayezoqanjwa uma wakhe ngoba lo muntu umfana okokuqala ufuna ngabe uqanjwe uyise. Hallelujah. Ubaba simtholi kulo mntwana. Lo mntwana asizwa lutho ngaye. Kodwa sizozwa kule chapter ngalama verse amabili kuphela. Mangathiwa summarize ngoJabesi uba uJabesi singathi uJabesi umuntu wobuhlungu. And umuntu nje wobuhlungu futhi uJabesi esimazi ngakho ukuthi wakhuleka uNkulunkulu waphinda. Hallelujah. Ebuhlungwini ayenabo ubuhlungu ongesibo bakhe. Kodwa ubuhlungu bokuthi uma wakhe wahlukumezeka. Asazi ukuthi uma wakho wahlukumezeka kuphi. Kodwa sizwa kuthuma wakhe wametha igama after ubuhlungu adlule kubo. Uma ibuka uJabesi engekho ihappiness uJabesi wayikhumbula ubuhlungu adlule kubo. Ongenzeka ukuthi bobuhlungu obabenziwe ubaba kaJabesi because asizwa lutho ngobaba kaJabesi. Sizwa kuthiwa uma wakhe wamzala uJabesi uthe beqeda ukumzala kusho ukuthi uma kaJabesi akaze buzwe ubumnandi obuziwa abantu besifazane babephuma koteta. Abantu besifazane babephuma koteta bayahlangatshezwa. Mabesaka koteta bayakhashwa. Uma sebebuya bayahlangatshezwa. Hallelujah. Amen. Kodwa lo uthi eqeda ukuzala kube ukubuka uJabesi bese ekhumbula bonke ubuhlungu abuzwile empilweni yakhe. Okungenzeka ukuthi kwakubuhlungu bomyeni wakhe obenziwe umyeni wakhe eze kuze kushaya isikhathi sokubuya tete. Hallelujah. Abanye abantu besifazane uma bekhulelwe balethelwa yonke into ngoba badla yonke into ngisho inhlabathi umfakela ngisho empletini inhlabathi umlethele. Kodwa kaJabesi asizwa kuthiwa ulethelwe. Hallelujah. Inhlabathi. Bantu besifazane thola bebe namadimoni enyanga. Akhuma inhlabathi. Kulesa sitamkoko nje kade singesihle lapho. Kodwa umuntu wesifazane okhulelwe bengafika ahlale impela. Kabi nankinga. Ufuna yiphi uthanda yiphi. Ethi umntwana. Uthanda yiphi sitamkoko. Hallelujah. So la asizwa lutho kuyinyanga yothando. Hallelujah. Ivesi lelothando. Ila sibona khona uNkulunkulu ethanda umuntu. Ila sibona khona konke uNkulunkulu ephendula imithandazo.
Hallelujah. uNkulunkulu uyayiphendula imithandazo. Jesus. Hallelujah. uNkulunkulu uyayiphendula imithandazo. uJabesi uthe ezalwa uma wakhe akabona isitufu zingane zithi izalwa kube yitufutufu. Ngathuka isimanga ukuthi uXolo wathi ezalwa kwaThumbani, ezalwa nje kwaThumbani. Hallelujah. Amen. Kwabuye kwashintsha endleleni. Hallelujah. Ngoba umzali uthi nje eyizali ingane yakhe ebebuka into enhle, but uma kaJabesi akukho kuhle lento ethandekayo ayibuka kuJabesi, wavele wamupha igama ngobuhlungu obuzwe uyena. Hallelujah. Angazi ukuthi lento yobuhlungu obuzwe wena wayifuna omunye umuntu aphile impilo enzima ngobuhlungu obuzwe wena impilo yakhe yonke. Hallelujah. Ngenxa yokuthi wena kunomuntu owakuzisa ubuhlungu, and lo muntu ngoba akuzisa ubuhlungu sengathi ungakhoza idrama gogo. Wonke umuntu ohlangana naye sengathi ungamgreat inhliziyo ngenxa yokuthi wena awuphilanga kahle endaweni ethile. Sengathi uNkulunkulu engake esikhumbule la esalimala khona, sisho njengoJabesi ukuze singakhozi ubuhlungu kwabanye abantu. Hallelujah. Sithandaza njengoJabesi uverse number 10 ukuze omunye umuntu engezwe ubuhlungu impilo yakhe yonke ngenxa yokuthi mina ngizwe ubuhlungu. Hallelujah. Lithi ngeBhayibheli la esifunda khona, uJabesi wayetuseka kunabafowabo. Leli gama elithi wayetuseka wayi-honorishwa, wayi-honorable man. Hallelujah. Pheko obuhlungu, why kuthiwa wayi-honorable man by i-character yakhe. Uma kuziwa entandweni kaNkulunkulu, bazalwane, ngifisa sazi ukuthi sikhonza uNkulunkulu onentando. Yes. Noma sithi siya emthandazweni gogo uNkulunkulu uyiphendula imithandazo. Yes. Hallelujah. Amen. Kodwa masiya lapha emthandazweni uNkulunkulu kunentando yakhe. Yes. And kuleyo ntando yakhe necebo lakhe. Hallelujah. Akakwazi ukuthi uNkulunkulu eqe intando neplan yakhe ngenxa yeprayer yakhe. Hallelujah. uNkulunkulu hawo nontando kami no angisho yena. uNkulunkulu unentando. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngenzeka ukuthi ufuna ukuthandazela imoto, uNkulunkulu maye edala ukuthi wena usoze waba nemoto ngeke uze ube nemoto. Angisho ukuthi give up. Kodwa ngenzela ukuthi wazi ukuthi uNkulunkulu unentando yakhe. Yes. Amen. Unecebo lakhe ngempilo yomuntu. Yes. Hallelujah. Amen. Kukhona abantu uNkulunkulu angababelile imshado. Kukhona ongafika ashade manje divorce manje aphinda ashade. Uthi umbiza ku podcast ethi sengiphinde ngashada futhi. Bethi hayi ngaphinda futhi ngashada. Hallelujah. Amen. So ungeke umconfirm. How hayi ngaphinda futhi loyo hayi angisho loyo. Ngomunye ngaphinda futhi ngashada. So kunabantu nje abanentanda uzuthi hawu why lo muntu engenzi angoma ngenzi nje kahle. No, uNkulunkulu unentando yakhe unecebo lakhe ngempilo yomuntu. So uJabesi labazalwane uzalwa amaqede anikezwe igama, and leli gama liguquke la istatus sakhe. Istatus ahamba naso gogo. Wayithi mayibhekele abantu bengabuki insizwa eright kodwa babebuka ubuhlungu. Hallelujah. Hallelujah. Kwakuthi makubukwe uma kuyiphathi kucelebratewa ayikho into enhle abantu ababeyithanda
ababebuka kuJabhesi babekhuluma ngobuhlungu napho ubuhlungu. Haleluya. Ngenxa kama wakhe owametha leli gama lokuthi uJabhesi, igama elisho elisho ukuhlukumezeka, elisho ukuphatheka kabi. Haleluya. Ngokuba ngamzala ngibhlungu. uJabhesi wabiza uNkulunkulu kaIsrayeli wathi sengathi ungangibusisa nongibusisa. Phela ubuhlungu uJabhesi anabo nestatus anaso, kodwa lo muntu wamazi uNkulunkulu. Haleluya. Ngifuna sibheke iphuzu lethu lokuqala mhlambe esizoma kulona kuphela. God is committing himself to answer our prayers. Hallelujah. Leyo nto akuyona into esingayidebate. Singofakazi ukuthi uNkulunkulu uyiphendula umthandazo. Yeah. Hallelujah. Amen. Lokho sikubuka la kuJabhesi. Pheko wesimo nempilo yakhe. Nenhlalo yakhe phathi i-character kaJabhesi iyamangaza lento kumuntu osebuhlungwini, kodwa kuthiwa lapha wayituseka kunabafowabo makuziwa ezintweni kaNkulunkulu. Abafowabo asizwa lutho ngabo ngobuhlungu, kodwa lo muntu upheka obuhlungu anabo xolo, kodwa wayituseka kwi-character right kuNkulunkulu. And uNkulunkulu wayazi ukuthi ngiza kuNkulunkulu, ngiza kubaba, anginalo elinye imuva. Pheka obuhlungu anabo wamthemba uNkulunkulu ngobuhlungu bakhe. Haleluya. Wamthemba uNkulunkulu ngesimo sakhe. Omunye umuntu wayengagcina esehlale phansi engasayi ngisho ukukhonza ngenxa ukuthi ngisenkingeni ngihlukumeze. Khona abantu abangakwazi ukukhonza uNkulunkulu pheko wesimo napheko wesimo. Ethi inhliziyo yami kunezinto eziningi enhliziyweni yami. Angikwazi ngokukhonza kanjani uNkulunkulu ngibe ngihlukunyezwa, ngihlukumezekile, ngibhlungu. Kodwa uJabhesi kuthiwa wayetuseka. And etuseka uza kuNkulunkulu nge-attitude nokuthobeka oku-right, nokwazi ukuthi uNkulunkulu engayilungisa indaba yakhe. Akahlalanga ekhaya ngoba nakhe nenkinga, kodwa uNkulunkulu ube i-first priority. Wazi ukuthi uNkulunkulu akunalo elinye imuva, uNkulunkulu kuphela ongayisetha indaba yakhe. Akamdinelwanga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu kulesi simo engikuso angiyicelelanga. Kunezimo abantu abangena kuzo, ubuhlungu abangena kuzo abangaplananga, futhi ebebengazi bazongena kulobu buhlungu. Amen. Kwasho ukuthi sebephakathi kulobu buhlungu, kodwa uJabhesi ebuhlungwini angaplananga ukungena kubo, wamthemba uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Wamthemba uNkulunkulu. Jesus. Humility and dependence on God. Before ngingene kulelo phuzu ngicela ukuyindlalela le yokuthi masiya kuNkulunkulu sazi siya kuNkulunkulu kwentando yakhe, sibe ngabantu abasithobayo nabathobekileyo ukuze uNkulunkulu. Bakhona abantu abaphakeme bazalwane, uma beza kuNkulunkulu beze kuNkulunkulu ezifa ngazathi beza kumnako wabo, noma beza kumuntu owabadlela intombi noma owabadlela indoda. Haleluya. Eze kuNkulunkulu ngeenga, eze kuNkulunkulu uNkulunkulu kufanele ayenze lento. Ngoba bazalwane uNkulunkulu ayikho into kufanele asenzele yona thina. Kahle hle thina we deserve worse. Si deserve ulaka nokulahlwa uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Ayikho into enhle esideservayo, kodwa sideserve ulaka.
kunabantu abeza ne-attitude uNkulunkulu ezifana uNkulunkulu kufanele angathi noma emkhonza umuntu uNkulunkulu amkhonze ngokuthi uma ungangenzelanga 1 or 2 ngizohlala phansi ngabe kusakhonza because kunezinto mina uNkulunkulu angangenzelanga zona. Ukhona umfundisi owake washa isimanga uthi unkosikazi wakhe wayikhulelwe and unkosikazi wakhe wayikhulelwe odokotela basha izinto eziningi ukuthi unkosikazi ngeke atete yabo yonke lento esho odokotela. Haleluya. Uthi washo esetheatre unkosikazi wakhe wathi inkosi uma ngabe lo nkosikazi engabelethi mina ngizakuyeka ngeke ngikhonze. Ezifana zathi ukukhonza uNkulunkulu kulele ekuphumeleleni kwakho. Bazalwane uJabesi ebuhlungwini nabo ebuhlungwini asikho isono asikhoza. Ubuhlungu angayiplanelanga but uza kuNkulunkulu with humility and dependa kuNkulunkulu. Ngokuthobeka nokwazi ukuthi uNkulunkulu alikhe elinye imumva. Masiza uNkulunkulu bazalwane asize izifuna zathi sinaye enye choice. Hallelujah. And uNkulunkulu mayengasenzeli lokhu sinayo indlela engcono. Baza asinazi indlela. Njengoba sila indlela sahluleka. Hallelujah. Amen. Njengoba sila bazalwane asinayo ngisho imali yokuthenga imbuzi. Ingakho sila because asinawo amandla embuzi 3.5 wembuzi. Asinayo imupha. Akukho la singabalekela khona. Masisa uNkulunkulu siza endaweni yokugcina umuntu okugcina gogo. Hayi ukuthi uma ehluleka la ikhona enye indawo. Asinayo enye indawo. Nkosi yami. Hallelujah. Yeah. Asinayo humility and dependence on God. Jesus. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu ufuna sidepende kuye daily. Ingakho ethi usiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Why? Because uKristu wayisifundisa ukuthi ufuna sidepende kuye daily. Uma sivuka ekseni sithi inkosi kupho silungiselele khona. Hayi ukuthi inkosi masivuka ekseni sinazo ezinye indlela ze provision. Yeah. Hallelujah. Amen. Asinalo elinye imumva bazalwane. Asenze asimkhonza uNkulunkulu ezifana zathi uma ingakwenza ukuthi mina ngizohlala phansi. Ukuza kwethu labazalwane uNkulunkulu asimenzele ifavor. Ithina esizenzele ifavor. Amen. Abantu babekhonza uNkulunkulu bakhonza uNkulunkulu azathi uNkulunkulu benzela yena ifavor ethi hayi mina ngizohlala phansi ngamkhonzi. Hayi bo bazalwane. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu humility and dependence on God. Jesus. uJabesi simthola ezithoba. Wakhohlwa ubuhlungu nabo. Wathemba uNkulunkulu ngobuhlungu bakhe. Amen. Hallelujah. Thina asikwazi ukuthemba uNkulunkulu ngezimo zethu. Kunalokho sinezinto ezingcono esingabalekela kuzona singazenza. Ukunalokho singamani sihlale phansi singamkhonza uNkulunkulu. Kunalokho singamani sihlale phansi singayi kokhonza uNkulunkulu ngenxa yepain encane but uJabesi le akayibizanga. Hallelujah. Amen. Proverbs chapter 3 verse 34. Isaka bakhona ungasifundela chapter 3 verse 34. Izedeleli uyazidelela kepha abathobekileyo ubapha umusa. Izedeleli uNkulunkulu usho ukuthi uyabuyisa. It depends ukuthi attitude ozengayiphi. Hallelujah. Amen. Uma uze ngokwazi kuyithi ethi ukheva and uNkulunkulu uzokutshengisa ukuthi ngukheva kakhulu kunawe. Hallelujah. Amen. So izedeleli indlela abuyisa ngazo ubuyisa kahle hle ukuthi uvuna kutshalile. Hallelujah. Amen.
ngakithi kunesikole ekuthiwa boarding school ivukile. Le boarding school ngakithi kwangabhodi amantombazane angabhodi abafana namantombazane. Hallelujah. Amen. Manje sekuhlukanisiwe kodwa before bekubhoda yonke into. Ngenxa abantu ke abafundi bagcina bengayiphathi kahle kwase kuthiwa amantombazane kuphela. So kulesi sikole sangakithi kunobaba owayesebenza engadini. Lo baba mayisebenza engadini niyazazi ke ingane umuntu mayisebenza engadini ukuthi zinakho ukumchukuluza. Yeah. Zihambe phe kwembali zakhe ukuze lo mkhulu ethethe ngoba kunento ezazijabulela mangabe lo mkhulu esethethe. Ayijabuleke ihleke duma isikole sonke. Kanti kuzo resign umuntu opheka itiye ngaphakathi. Bese kupromothwa lo mkhulu. Lo mkhulu before asebenze la wayekade esebenza eBhusha. Enikezwe amabhuzu amhlophe. Wasebenza ngawo la amabhuzu azashintsha umbala. Hallelujah. So uma isese promothwa, upromothwa uhamba namabhuzu akhe. Uya ngaphakathi. Uma isese ngaphakathi ayisekho into obumchukuluza lo mkhulu. Sizomchukuluza ngani? Bahlangana abafana. Bathi hayi kulula lo mkhulu kumchukuluza. Uzosilethela itiye ntambama. Vele usheshalale. Mayilethe itiye balibonga itiye hayi mkhulu khuleka ngezitsha sizokuqoqela. Hayi mkhulu angene endaweni yakhe yokulala akumule amaphuzu akhe alala mkhulu. Kwakusebusika abafana beze bengaliphuzi itiye. Belithatha itiye belifaka emabhuzwini kamkhulu. Kusebusika njalo into ebusika ekade mayekade kushisa mayekade amanzi owash ekade eshisa abanda kakhulu. Mayivuka umkhulu ethi ufaka icathulo zakhe amaphutha akhe maye babo ugcwele itiye. Mkhulu ngesimali qhubeka umsebenzi wakho ngesimali akathi akonakele lutho. Hayi abafana abaqala bephatheke kabi umkhulu akathethi. Nangakusasa umkhulu akathethi. Base bembuza kodwa mkhulu wangabe usathetha kanti waficana emabhuzwini akho. Wavela wahleka umkhulu. Bathi hayi bafana bamkhulekani. Khulekani. Engakufica emabhuzwini. Nangi sevela umsebenzi wami. Ngoba engakufica ngabe singikufudumeza ngakunikeza. Angithe indlela oze ngayo indlela ozokuvuna ngayo. Kanjalo noNkulunkulu indlela omtreatha ngayo. Ujabhesi uma ngabe singizoza uNkulunkulu singezi ngentobeko. Sizoza ngokuphapha. Size nangokwazi. Size nangokuthi uNkulunkulu kade asinandaba noNkulunkulu ikhona ezinye indlela zokwenza into. Hallelujah. Ujabhesi zikhona indlela zokuphumelela. Ayingaba nazo but wathemba uNkulunkulu. Akayanga kothwala but la uthi uNkulunkulu ufuna uNkulunkulu andise imikhawulo yakhe. Wathemba uNkulunkulu angayenza lento. uNkulunkulu angayenza lento. uNkulunkulu angayenza lento. I-attitude ozengayo uNkulunkulu. Yes, qhubeka gogo laphinda gogo. Proverbs 3. Okay, izedeleli uyazidelela kepha abathobekileyo ubapha umusa. Abathobekileyo ubapha umusa. Hallelujah. Jacob chapter 4 verse 6. Namahubo 138 verse 6. Jacob chapter number 4 verse number 6. Kodwa unika umusa ngokwenezela. Ngakho uthi uNkulunkulu umelana nabazidlayo kepha abathobekileyo ubapha umusa. Abathobekileyo ubapha umusa. A prayer that pleases God. In humility. Bese udependele kuye.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ukudependa kuye ukuncika uNkulunkulu unganciki kwakho ukuqonda Amen. unganciki kwezakhe izinto ukuthi hayi ukuthi nokuthi mina ngakwenza kodwa uncike uthembeke uNkulunkulu wencike kuye nendlela ukuthobeka ucela ngayo ucela ngokuthobeka noma ibikhona enye indlela yokuphumelela kodwa ncika uNkulunkulu empumelelweni yakho. Lithi iBhayibheli uJabesi uNkulunkulu wamphendula. Hallelujah. Amen. Yes. Amahubo 138 verse 6. Webathandekayo kunento esingenayo i-second thought yayo. Ukuthi uNkulunkulu uyayiphendula umthandazo. uNkulunkulu bazalwane uyayiphendula umthandazo. Singaphili ebuhlungwini esinabo. Asibeke uNkulunkulu konke. Simethemba uNkulunkulu ukuthi lokhu buhlungu esinabo uNkulunkulu ikhambile kuye and uphumelela kwethu kusezandleni zikaNkulunkulu. Akekho umuntu la ongenabo ubuhlungu. Akekho la umuntu ongalinyaziwe umunye. Akekho la haleluya. Ukhona umuntu olimele kangokuthi ngisho into encane oyishoyo wena usumlimaze ukuthi ubungahlosile ukumlimaza because ulimele lo muntu. Uhamba nenxeba. Hallelujah. Yes. Amahubo 138 verse 6. Verse 6. Yes. Nakuba uSimakade phakeme uyamnakekela phansi ozidlayo umazi enkulu. Nakuba uSimakade uJehova Ephakeme. Yes. Uyamnakekela phansi. Uyamnakekela phansi. Amen. Hallelujah. Uyadila nomuntu oyidlayo. A prayer that pleases God. Humility. Indlela oze ngayo uNkulunkulu. Indlela omethemba ngayo uNkulunkulu bazalwane ufuna simethembe. Sidepende kuye daily. Hallelujah. Mark chapter 11 verse 24. Mark chapter 11. Yes. Istory nje uJesu uyahamba ubona umkhiwane wawuthemba uJesu weza kuona xe lo mkhiwane mayifika uJesu umkhiwane azikhithele. Hallelujah. How uJesu aphinda uqalekisa umkhiwane ethi kungabe kusavela lutho kuwe. Hallelujah. Uhlobo lomzalwane njalo lolo uhlobo lomzalwane olibona lapha ngisho lishumayela ukuthi hawu umzalwane mawuthi we mhlawumbe akaze aqale ngisho ukukholo. Hallelujah. Akaze nje aqale ukukholo. Omnye usezwagcotshwa umfundisi omnye wazi waqala ngisho ibandla. Kodwa nje into okukholwa akaza uzwa nje ukukhuluma akaza khona. Hallelujah. So uJesu uyeza uyawubona umkhiwane ukuthi fuza ngabe ithelo ikhona mayifika ithela zikho. Wase siyawuqalekisa. So uJesu mayisebuya ngakusasa ufica umkhiwane usumile. Why uJesu eqalisa umkhiwane gogo? It's because uJesu uyisizini. So bazalwane wangeyona isizini yokuthela komkhiwane. Kodwa uJesu uqalekisa umkhiwane ngoba sekufike yena kodwa umkhiwane uyikhipha ithela. Because uChrist uyisizini. Amen. Mase sekufike yena kufanele ithelo ivele. Hallelujah. Awukwazi ukusindiswa uthi usindisiwe kodwa umehluko ungabi bikho character wise. Awukwazi. Angabe ubambeka amageja geja. Ngaba awutholanga igazi kaJesu apho wathola leselelesi. Hayi likaKristu. LikaKristu nje ithelo fanele ivele. Hallelujah. So sebeyamangala koPeter ukuthi awukwenzeke kanjani lokho usesho lesi statement kuJesu. Awuqale ku verse 23. Verse 23. Iqinisile ngithi kini
ilona loyo yakuthi kule ntaba simbuka uphonse kolwandle engangabazi enhlizweni yakhe kodwa ekhona ukuthi lokho akusho kuzokwenzeka uyakwenzeka khona. Kodwa awuphindi 24. Ngakho-ke ngithi kini konke enimkhulekelayo nenikucelayo kholwani ukuthi nikwamukele nizakuba nalo. Ngamanye amazwi bafowethu, a prayer that pleases God ukuthi sithi siyaphilile uNkulunkulu kodwa siya asiyi ngoba nakho sizokwamukela kwi-prayer kodwa i-attitude yethu siya sesikwamukele asiphansi. uJesu uyisholo yena uphinde 24. Ngakho ngithi kini konke enikukhulekelayo nenikucelayo kholwani ukuthi nikwamukele. Konke enikukhulekelayo nenicelayo kholwani. Ngamanye amazwi into esebenza kwi-prayer siza kwi-prayer nokukholwa. Yonke into yasezulwini bazalwane isebenza ngefaith. Hallelujah. So uthi kuJesu siza uthi uza usukwamukela. Hallelujah. Azabona nje usi ungene lapha efrijini wayitumelela ilento le lokho ngama blocks chocolate uza no chocolate ngimina. Hallelujah. Amen. Baba nakho chocolate ngicela chocolate uze uphethe angabe uqala uyacela kumayo uvula ifridge. Yes. But uvula ifridge bese eza uJesu kuleli verse uthi sithi siza kuye sesiyiphethile. Athi a prayer that pleases God. Sithi siza asithole ngoba nakho sesiguqe phansi. Kodwa lento siza nayo sesiyiphethe. Uthi kholwani ukuthi senikwamukele. If ungakholwa ukuthi usukwamukele musu uyimoshela isikhathi. Ungayi ngisho kuya emthandazweni. Hamba enyangeni. Ngoba la siza la sesikholiwe ukuthi uNkulunkulu ukwethemba nokuncika uNkulunkulu. Siza uNkulunkulu ngentobeko, a prayer that pleases God, humility and faith. Oh yes Lord. Bese sidependa kuNkulunkulu. Singenazo ezinye izinto. Yes. Hallelujah. Kholwani uJesu lo uyisholo yena. Halle samukela singakathandazi. Siqala ngokukholwa. Hallelujah. I-system yasezulwini nje bazalwane injalo. Hallelujah. Amen. Let's check uLuka 11 verse number 9. A prayer that pleases God. Lelo phuzu nje kuphela then sobesibona ngoba ngiyephathini. Verse 9. Yes. Ngakho-ke ngithi kini celani niyakuphiwa funani niyakufumana. Bafowethu uKristu lo. uKristu kuphelele. Yes thando sami. Celani niyakuphiwa funani niyakufumana ngongothani niyakuvulelwa. Uthini uJesu? Uthi celani. Hallelujah. Amen. Kune command bazalwane la. I-command ithini? Ithi celani. Hallelujah. Bese kuba nepromise. Ithi ocelayo uza kuphiwa. Jesus. Bese ethi ulinda ukuthi ungqongqothe. Yeah. Bese eyakuvulela. Hallelujah. I-system yasezulwini injalo. Celani. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu bazalwane ephendula imthandazo. A prayer that pleases God. Jesus. John 14 verse 13 to 14. John 14, yes. Verse 13 and 14. Noma yini niyakuyicela egameni lami ngiyakukwenza ukuba ubaba akhazimuliswe endodaneni. Uthini? Lindeni. Uthi noma esekuphile esekunika. Yes. Wena ungajabula nje kodwa
akakunikeli ukuthi wena ujabule. Ukunikela ukuthi so wena uzothi masiphethe lento bese kukhazimuliswa uNkulunkulu. Haleluya. uNkulunkulu okufanele akhazimuliswe masusulikiwe. Ngeke unganikwa. Celani. Haleluya. Uphinde futhi John 14:13 and 14. Noma yini niyakuyicela egameni lami ngiyakukwenza ukuba ubaba akhazimuliswe endodaneni. Uma nicela utho kimi egameni lami ngolwenza. Uma nicela utho egameni lami ulinde usucela egameni lakhe. Igama likaKristu igama elinamandla. Igama okuthoba kuguqa phansi konke. Haleluya. Uma uya ngale Philippians kuthiwa igama eliphakeme. Haleluya. Why kuthiwa igama eliphakeme bathandekayo? Ukwathathwa amagama kwi-Old Testament ayibizwa ngawo uNkulunkulu. Haleluya. Jehova Jireh ashunwa athathwa afakwa emphongolweni. Jehova Nisi athathwa afakwa emphongolweni. Haleluya. Kwi-New Covenant wonke lamagama afakwe emphongolweni baphenduka kwayigama linye. Igama elingaphekwa amagama. Igama mawusathi nje lilodwa liphethe konke. Igama likaJesu. Amen. Haleluya. Hayi ukuthi uthi mawuthandaza baba egameni nasegazini. Why uzothi baba egameni nasegazini bonke igama alanele ufuna ukuyenza lento ibe isindo. Mangathi igazi kuzoba no linamandla lilodwa. Haleluya. So yethi nje asuthandaza vele lo mthandazo njalo egameni nasegazini. Sithandaza egameni likaJesu kuphela. Igama likaJesu lona lodwa linamandla. Musukuyenza lento usuwenza ufuna kuzoba isindo nawo lithembe lena. Ningakulo leli. A prayer that pleases God. Yes. The last one. Matthew 21 verse 22. No, John 15 verse 7. Zechariah 13 verse 9. God is committing to answer our prayers. Nkulunkulu bazalwane iphendula umthandazo. Sikubona lapho kuJabhesi. After ubuhlungu, after isimo aphela phansi kwaso. Wancika uNkulunkulu, mayincika uNkulunkulu wazehlisa. Haleluya. Wathemba uNkulunkulu ngempilo yakhe. Bese lithini lithi uNkulunkulu wamphendula. uJabhesi engasindiswanga. How much more when usindisiwe? Haleluya. Wathemba uNkulunkulu ngobuhlungu bakhe, wathemba uNkulunkulu ngamasikazi akhe, wathemba uNkulunkulu ngezinto ezimshayile endleleni. Wonke umuntu unehistory, wonke umuntu impilo yakhe ayibanga yinhle. But uJabhesi lento isenza ukuthi sikwazi ukubona ukuthi cha uNkulunkulu noma ngabe ureject noma ngabe umuntu onjani kodwa uNkulunkulu bazalwane uyayiphendula imthandazo. Matthew 21:22, John 15 verse 7, Zechariah 13 verse 9. Done. Yes. Matthew 21 verse 22. John 15 verse 7. Zechariah 13 verse 9. God is committed to answer our prayers. Matthew 21 verse 7. 21 verse 22. Nakho konke eningakucela ngokukhuleka nikholwa niyakukwemukeliswa. Nakho konke eniyokucela nikholwa niyakwamukeliswa. Yes, John 15:7, Zechariah 13:9. Bese siyaphakama simile nyawo. Isebe uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kimi ngiyacela nikuthandayo nikwenzele. Uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kimi ngiyacela nikuthandayo. uNkulunkulu into ayifunayo ukuthi sihlale kuye. uNkulunkulu into ayifunayo ukuthi keep the fire burning. Musa ukufuna ukuba isikhuni uhle let a fellowship wazalwane ufuna sihloniphe. It's God's command, umyalo kaNkulunkulu. Asikwazi ukukhonza on the screen, touch the screen. Asikwazi ukukhonza kanjalo because uNkulunkulu uyalile lento omyalo.
le fellowship ukuthi uNkulunkulu wathi ngiyakuyaleza isibusiso uma nihlangana kune blessing oyithola nje just ukuthi uye wahlangana nabazalwane a blessing ungenzanga lokhu ungacelanga lutho ukuthi nje uye kwenhlanganyela ukuhlanganyela abazalwane unganidini ukuthi niswele ningadinwa ukuthi aniphumeleli a prayer that pleases God uthemba uNkulunkulu hallelujah Zechariah 13:9 verse 9 ngiyakufaka ingxenye yesithathu emlilweni uZachariah Zechariah 13 chapter 13 verse 9 yes ngiyakufaka ingxenye yesithathu emlilweni ngibaqongisise njengokuqongisiswa kwesiliva ngibavimbile njengokuvimbela kwegolide bayakubiza igama lami ngiyakubaphendula ngithi bangabantu bami bayakubiza igama lami yes bayakubiza igama lami mina bese ngibaphendula ngibaphendulele ekutheni ukuthi kuthiwa bangabantu bami a prayer that pleases God siya simethemba uNkulunkulu uNkulunkulu bazalwane noma isiphi isimo noma ngabe yiphi inkinga noma ngabe ubhekene nani methemba uNkulunkulu bese khona abantu abamdinela uNkulunkulu ngangangosha ama-open ama-door to door lento uzuma ingane ikhali ukuthi uNkulunkulu wabulala ubaba wami haleluya intombazane xa uNkulunkulu wehle emazulwini afuka oqenya umuntu hayi wayikholwa breadwinner lekhaya esinakekela uNkulunkulu wavuma kanjani ukuthi afe so wadinwa wahlala phansi wangamkhonza uNkulunkulu ngenxa yobuhlungu haleluya uNkulunkulu bazalwane siyamkhonza noma isiphi isimo siphakame sini ngenyawo uhlala kimi